uJesu breakdown. We break down uJesu. Nathi salandwa. Salandwa khona esanele. Umuyazi breakdown. I-breakdown ilanda abantu ehlane sebeshayekile. Hallelujah. uJesu breakdown. We break down uJesu. Nathi salandwa. Salandwa khona esanele. Nathi salandwa. Salandwa khona esanele. Nathi salandwa. I'm a first. I sound the song again. 1, 2. I sound the song.
uthatha iBhayibheli, uthatha isigubhu, uthatha iwizi, uthatha isigqoko, uthatha isitulo, uthatha ibuko, uthatha isilenda. 1, 2, 1, 2. Oh, that's what? No. Ayikwazi ukukhuma kanje. Uyabona ngizobuyela eThekwini ngoba manje kushuthi anikho right. Ngiyacela wonke umuntu aphume esitulweni bo. Wonke umuntu kumele iqhume phela manje. Wonke umuntu uyaphuma ngoba manje siyaphumile. Awuthatha iwivo, uthatha isilenda, uthatha ishoti, uthatha isikhwama, uthatha ifoni, uthatha ijezi, uthatha konke. 1, 2, 1, 2.